Funda ntombazane ukuze kusasa uzokwazi ukuzimela. Ungathembeli emadodeni ngoba amadoda wanamuhla wasamfuna uKhamsile. Asefuna onesimilo, ofundile futhi. Ungadudwa ubuhle lobu nokuma kahle bese uzibona ukuthi uphelele. Empeleni ayikho indoda efuna ukwakha umuzi nomuntu ongenangqondo. Wese uKhamsile, ohlala elindele ukucela nokukhangezwa ngaso sonke isikhathi. Ake nisebenzise ingqondo nivula amehlo nicabangele ikusasa. Niya kugijimisa amadoda ngoba amadoda awakuniki ikusasa. Kepha kunika istress bese uthole sewudonsa amanzi ngomsele. Kusasa bese uyasibalisela. Esekulaxazile umfana kushiye kumithisile. Uswele wona umgodi wokucasha sengekho ukubuyela emuva. Lapho sekumele ubhekane nesimo sokukhulisa ingane wedwa. Esengekho uyise wengane lona obumthemba. Bese nijike nithi abafana izinja. Ekubeni kuyinini enizinikelile kubona. Yazi kubhlungu kanconywana uma bezokulaxaza uzazi ukuthi ufumbethe uthe esandleni. Ngoba uzobe ungakhalela ukuthi bakushile kepha uzobe ujabulela ukuthi usathane uzivezile. Yingakho kumele nikhethe imfundo ngoba yona ayikazi yalaxazana. Kepha ikunika ikusasa eliqhakazile.